Ngicela ukunibingelela nonke enikhona phakathi kwetende naphakathi komuzo kaMjilo. Ngibingelela omakhelwane, ngibingelela ihlobo umndeni, ngibingelela obaba besonto esihamba nabo egameni leNkosi yamaNazaretha uShembe uNyazi bezulu. Amen. Siyacela ukuthi mphakathi, umndeni nezihlobo nehambeli zonke sibambisane nje. Uhlelo lethu alisezukuba lude kakhulu ngenxa yesikhathi. Sizocela la egameni endimeni yokuvulelwa. La indimeni yokuvulelwa kulento enhle sihlangene ngayo, umshado phakathi kwamfowethu uMjilo nowakwakho uMakhumalo. Sicela ubaba uMkhatsho uZwide ukuthi asilekelele ngokusivulela lo mcimbi esesingene kuwo. Amen. Nkosi yethu simakade sime phambi kwakho, siyacela ube khona nawe kanye nathi, nawe kanye nathi. Nkosi yethu simakade sime phambi kwakho, siyacela akube khona nawe kanye nawe kanye
siqalisa amakhanda. Nkulunkulu onamandla wonke isonke wamkhonzayo. Nkulunkulu omhle wasebuhleni bamaNazaretha enyazi lwasezulwini. Sila Nkosi simenywe umndeni wamjilo. Siyakucela ke phunge lihle lezulu nomhlaba. Ekumenyweni kwethu Nkosi sizosingatha lo mcimbi walomshado. Cela kube khona wena Nkosi yamakhosi. Ubalele ifindo lomshado liboshwa namhlanje. Bazi bahlukaniswe ukufa. Hlala nathi ke Nkosi yamakhosi ngumsana ngothando wakho manje wephathi. Amen. Sibonge kakhulu mkhathi, sibonge Sothondosi. Cha. Kwabanye sibonge kakhulu bona konke cha. Sizocela ukuthi kuleli thuba manje samukele ubaba wakhona kuleli gceke ubaba uMjilo kube wena ozosamukelela ihambeli kulomcimbi esiphakathi kwawo phakathi kwaleli gceke la kaMjilo. Siyabonga baba kwekwenu. Sokunzima ukuthi ngithi sanibonani cha kade sihlalile ndawonye. Avele sixoxe indaba. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga futhi angiphezi. Ngibonga ngiphezi. Ngishoda ngemlomo. Ezinkulungwane. Ukudlulisela ukubonga kwami. Kuze kubonakale indlela okubanzi ngayo. Yinhle lento eyenzeka namhlanje. Emzini womfowethu. Emzini kababa yinhle. Futhi angathithi ingangangenwa sibi. Njengoba inhle namhlanje ibe inhle kuze bese gcineni. Ngaleyo ndlela ngiyanemukela nonke. Jabulani phakathi kwekhaya. Kuhle kaMjilo kusindwa ngobethu. Siyabonga kakhulu khululekani phakathi kwekhaya. Bayalena Bona bathela masondo bayalena bathela masondo Asiqongo lokhu sisalinde ozokhulumela siyabonga baba kwekwenu ukusamukela emagcekeni aleli khaya. Amen. Mhlawumbe sibonge lokhu mfowethu Siphamandla. Angikwazi ukuthi ngibize ngomjilo ekhona amakhehla akhona la egcekeni. Amen. Asibonge lokho okwenzile mfowethu kuhle ukuthi uveze ukuthi uyihlo wazala. Ngoba manje ezinye zezinto ekanje ayisenzeki. Cha, sizocela ozokhulumela nozokwamukela ozokhulumela omakoti bakwaMjilo, uMamjilo Nzuza, uManzuza Mjilo. Ushiwo njalo ozokhulumela omakoti. Emveni kwakhe kuzobe sekulunga ozokhulumela usisi Busi. Bonke izikhulumo zethu siyacela mayikhuluma umpopho zikubeke lapho kuze nolandelayo angene kona. Amen. Siyacela ke uManzuza Mjilo asondele eduze. Amen. Hlala DJ. Noma wenyu baba unamathunza mnyama. Noma wenyu baba unamathunza mnyama.
noma wenyu baba kunamathunzi amnyama hayi ikuyasogcina sesiphuka mshumayeli mhlawumbe indawo esibekwe kuyo esingabhalansile Hallelujah. Ngibingelela obaba basehlalweni ephezulu nomama okushiyana kwabo. Ngibingelela nomndeni wasekhaya. Ngiyabingelela nina bakogwegweni kozimpisi konyahula kokhavu komngoma othethele isigudini. Ngiyabingelela ngesibingelelo esikhulu esithi madunyiswe uJesu Kristu. Angazi ngicela ukuma phambi kwakho baba ngicela ukubuka labantwana. Ngibuye ngizobingelela osingaye okwabantu abami. Nginezinto ezimbili kanye kanye. Nginentokozo, nginomunyu. Ngoba njengoba ngimelana ngimele uMankolo uma walabantwana ngizobongela yena noma ngizomukela abantwana bakhe phakathi kwekhaya labo benomyeni wakhe. So ikhona ke leyo njabo yokuthi ube siyakwazi ukuzenzela ngabe uyena omelana mhlambe mina ngiphelezela yena. Bantu abami ngiyabonga kakhulu Siphamandla. Ngiyabonga Magodi ngingasaqali ukunemukela. Nginemukela okwesibili nibe khona la egcekeni likaBhuti nizoletha isibusiso. Namhlanje nizoqhibezela ukuba ubaba nomama ngendlela ephelele. Into esikhuthazayo leyo kubantu abethu bonke ukube siyakwazi ukuzenzela ngabe sithi abanilingise. Njengoba ngithatha le chorus ethi noma kwenyuka umhlaba lona ngane yami wena Magodi futhi semzini la emzini namajakhuza futhi yabhukudwa othandweni kube mnandi kodwa neziko futhi likhona livuthi sibabuli. So ngimemela ubaba uNkulunkulu amandla akhe ukuthi kuthi mase kuvutha leyo mlilo bese yakwembatha ikakhulukazi wena usuwala ekhaya ngokuphelele kodwa uqhamuka ngaphandle njengathi sonke nathi safika siqhamuka ngaphandle yasishisa imlilo njengemizi yonke kodwa asizange senze umuzi wethu ube umbukiso esizweni sonke sihambe sishumayela ukuthi siyasha emlilweni ngoba abaningi futhi abanye omama abasha emlilweni ngaphezulu kwami kodwa nakho ngigugele khona ngalawo magama ngiqonda ukuncenga ngikuncengisisa ukuthi noma sekukubi kakhulu kuleli chibe elivutha umlilo kodwa mawubhekane nomnyeni wakho wabambelela kuyena nazi enza dabuli naba ubaba nomama naseniba bangani kuba umngani wakho umnyeni wakho umbikele konke okuyinkinga emphefumulweni wakho noma uzokusefa
ungakudlulisi konke. Okunye uyifixed abhele wena njengaphakathi uphuza amanzi uthi angigwinye noma kunzima. Ungakudluliseli kuyena konke. Sasenze njalo njengoba ubona sesigugele khona nje. Sasingawadlulisa onke ama-reports mhlambe abuhlungu. Ngoba ngeke ngikukhohlise ukuthi ngeke azaqhamuke. Ngoba noma ubani ayaqhamuka amagama angasabe mabi noma isenzo wena uzoyibona ukuthi yazi namhlanje kuyakhombisa ukuthi mina ngizalwa la ekhaya. Eyizwa leyo nto. Uyithathe leyo nto uyisefe. Uthi ukumengulela mhlambe umnyeni wakho ungamtsheli konke ukulimala komoya wakho. Ikhona uzokhula uzugugele la ekhaya. Umbekezeleleke umnyeni wakho. Ngiyacabanga ukuthi kodwa ngenkonzo kuyona ngiyayisalutha ngiphakamisela isigqoko. Ngicabanga ukuthi ngigcizelela nje vele kunjalo. Umhloniphe umnyeni wakho uhlala umazi nje ukuthi umnyeni wakho kodwa ke umqomo wakho futhi ukuthulula izinto ezinzima nezinhle. Ngiyabonga kakhulu Sithando. Sengikubonile yabo amahlandla amaningi. Nginethemba nawe mangikubona nanokuthi engibe nethemba kakhulu ngendlela yenkonzo yakho. Ngiyethemba ngiyaqiniseka futhi ngiyakucela ukuthi ubogugela la ekhaya. Noma ngingasasho ukuthi ngithi ubogugela la ekhaya egcekeni ungabi nawo umuzi wakho, cha ngisho kanjalo. Nophembela umuzweni mase nibona sekufika ithuba elifanele. Ngiyabona. Noma kuyanyuka baba uzongembathe moya. Noma kuyenyuka baba uzongembathe moya. Asibonge kakhulu esalukwazini, sibonge Ntombi yakwaKhumalo, siyakubongela ukuthi ufikele koma abaveza uthando olungaka. Engathi ke nawe sisi ungalekelela kakhulu ekutheni makukhona ongakuboni usondele eduze kwabo, ngoba kuthiwa indlela ibuzwa kwabayaziyo hayi abaphambili. Kuyenzeka abe phambili kanti akayazi. Fune siyibuze kwabayaziyo. Cha, udadewethu ubuso bezongena be ohlelweni ngathi usehambile. Kunabafuthu ababili ekuthiwa bazimbongi zasesazisweni. Esicela nje basilekelele nje kancane ngethuba leli bezosetshenziswa osisibusi. Emveni kwakhe kuzokhuluma ubaba osethempelini isenzo ekuthiwa umhlambululu ujile. Bese emveni kwabo alunge ababili abazokhulumela ithempeli lase sazisweni. Babhalwe babili ke uXuliwele noMesishozi. Angazi ke noma laba babili abayizimbongi abafisa ukuzosipha ukuthi baseduze yini. Ulasuka lahlala baba lisesenta lisema 18 qula bakhona. Sebeyasa sizocela ubaba uJili omhlambululi ethempelini lasesenzo kube uyena ozokhulumela ithempeli lasesenzo. Amen.
Ngiyabonga. Ngibonga ithuba. Noma nje ngalilindele. Ongizumile nje. Ngizothi ke yebo. Ngizokhuluma ngayo. Inkosana sesenzo. Waphela khulu iqiniso likhulu. Inkosana sesenzo le umshumali wakhe ucele bese kuzothi umfundisi wakhe umthetho ayibonga Nkosi. Njenge khona ke la ngijudile ngomthetho ngabe umshumayeli okhona la ngaphambili yokuzomukaza lo mcimbi wale nkosana yakamthini. Mina ngisambisa inkosana manje kuba selingcokile. Sewungaba yiphutha. Kodwa ngokusho ukuthi ke ngikhulumela lesuka khona. Ngoba phela usuka la namthatha ke namdo. Sokumshumayeli ayibonga Nkosi. Ngisho ukuthi ke nathi basesenzo khulumela isenzo iso tempe. Kanti ngabe suzwa lo mcimbi ehlebela ngase kwenzeke ukuthi ngiphelele. Ayinathathayi lokho ikhulumayo ngemnandi kakhulu waphela njengase bekubeka esihlalweni nje akabeka umuntu esihlalweni ngaphelele ubeka umuntu ophelele kwaphela yathi Inkosi engabe lesikhundla sokuthatha phelela yabo mesulethiswe ngendlela efanele. Amen. Khebe sethatha ke lokho hayi sajabula kakhulu so ngisathi hayi ndoda siyabonga kodwa phela sesiyobona sokwenzeka. Awuthele sekhamu sesitshela ukuthi hayi ngase kwenze ngosuku oluwukuthi ngase ngikwazi ukuthi phelele endlini okamthini. Hayi ke mhlawumbe sibonile nje sigiya siyabiyela bukisenzo lezi ngoba nje bese ujabulele ukuthi le yenzekayo phela hayi eyona impela. Sengisho ukuthi ke lonke enifike naye ngikamukane nami ngizokhuluma njengalaba kamthini siyanimukela. Sinimukela ngeni ngenhliziyo emhlophe yonke ukuthi lokho iphelezele ngane ize ngizofika kuleli zwe lasehlokoze ngathi uNkulunkulu anibusise ukuthi noma senihamba nihambe noJehova onyazi nibelethe ize ngizofika njengoba nibelethile nizofika iphinde futhi nibelethe ize nikwazi ukuzofika lephuma khona. Amen. Ngalo magama nje amen. Amen.
mhlawumbe bekufanele ngicela ubaba umkhatho ngoba ngangamuzwa. Esakhe Bekufanele ngicele. hayi ngicela magana Sizomcela ngokukhona uhleli ngathi sizomcela. Nani bandla? Nani bandla Sothondosi ngicela. Nani bandla? Nani bandla ngicela Sothondosi. Yebo ngibingelela bonke abangafuna sifetende. Ngonyazi bezulu amen. Nkosi yami. Asikwazi ukujabula esiyikho namhlanje. Alo mcimbi esikade sawufisa, kade sawulangazelela. Sana lesezwe ukuthi awuwaqala sagxuma sahlala nathi sikuzalo lesaziso. Yesho ukuthi siyayibongela kakhulu namhlanje nasijabule njengomndeni kaMjilo sizizwa siwumndeni kaMjilo namhlanje. Sikhipha konke wethu konke amandla ethu ukuthi nathi sibomndeni kaMjilo. Sizokwamukela lo makoti lo wethu kade samlinda ohlelethele umufi ngazo sibehleleleni. Siyasibongela kakhulu bagcwele siyamamukela ekhaya lesesazisweni. Wamukelekile nasekhaya kaMjilo futhi sesizwile kade wamukela nathi siyamamukela esazisweni. Uza ezandleni ezifudumele nokuyibonela ke makoti. Umnandi uba lana. It's nice to be here. It's nice to be here. Amen. Akukho okuningi sijabule nje siphelele siyisazisweni. Amen. What's
Akekhosi, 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 akekhosi. Awu, kumnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Cha siyabongela mamntungwa. Siyabongela ukuthi uNkulunkulu akuthi nawe okhalelo lakho usunabantu abathi ma. Sicela ke imbele yakho iluleke mabancele bonke abantwana bakho ngokufanayo. Cha sicela umshumayeli umkhathwa asiphe nje kube kunye bese sidedela ngazi uxuliwe ngibona ngathi uphithiza kakhulu. Kodwa ubaba nje umkhathwa mayiqeda kuzongena nangu umfowethu wakakuthelezi oyimbonga ethempelini lasesazisweni bese ngene umfowethu uMaphiso okhulumela isakhimezi. Siyabonga umkhathwa. Boela Hayi. Uyabona la mnyango izinto inabanikazi bazo. Yazwakala nje uthatha amashathu maninikani tenkhona. Siyabonga umkhathwa, siyabonga Sothondo. Cha sizocela lensizwa yakwashenge sondela lapha mfethu. Asiphe nje umuntu lapha embongeni yasethempelini esazisweni. Siyabonga. Sanibonani. Ngiyabingelela bonke abantu abathambele lo mcimbi, abashumayeli, uhlukahlukana kwezigaba nazo zonke izithameli. Ngoba sekushiwo ngokabuthelezi. Ngizothanda nje ukushaya inkondlo encane mayelana nosuku namhlanje. Langa lomphefumulo Mpumalanga Scott. Khwezi lami lokusa elibikezela ngokuphuma kwelanga. Ukuphuma kwelanga elikhazimula ngokukhanya. Abehlulekile ukuyifunda basemhlabeni ifundwe zingelose emazulwini. Zase ziletha wena njenganempendulo yakho konke engingenakho. Uyinkondlo yami ebhalwe ngemizwa nangomoya. Ubhalwe ngaphakathi enhlizweni.
ngokwazi ukuthi ubhalwe ngomoya wami ungene wenela esikhaleni senhliziyo eyingaphakathi kimi. Ubukhona bakho okokungihlenga ngamhla mhlengezela izinyembezi ngiyalela ngijokola kwezothando. Ulilanga imisebe yalo ikhansela ingaphakathi. Ngemva kokuhaqwa ngamakhaza ashukisa umkantsha ezinzulwini zobusuku. Ungamathonsi abanzi ngemva kwesomiso seminyaka. Uyinkondlo yami engihaye ezinzulwini zobusuku. Ngingalele ngilalele imizwa yenhliziyo ibalisa ngothando olungaphakathi. Uthando lakho lungenze ngakhula. Ngamkhulu nasekunceleni bami ngafunda emaphutheni ami. Nginongabazane ngesinqumo sami kepha namhlanje phambi kobuso bakho ngiyaqiniseka ngaso. Njenganemfolozo emnyama yona ikhetha abawezi. Ngikuyalela indlela ewelela ngaphesheya ukuba mina nawe siwelele ngaphesheya. Iyangidingede ngebanga sesilihambile. Baningi bethi kayibanjwa mvusi ibanjwa ngabangaphambili. Ngikhungathekile ngikhathazekile wawukhona kwizolo lami. Namhla sengiqala kabusha ubukhona kwinamhlanje lami. Yiza siqedele ibanga lethu inkondlo yami evele emazulwini. Bambelela kimi silinganisa ubambo olwakhishwa kimi ngamhla kwakhiwa isiqu sakho njengalomsizi wami. Yabonga. Ezandleni bakwethu ezandleni. Siyamazi umelusi. Siyamazi ubaba waso. Siyamazi umelusi. Siyamazi ubaba waso. Sakona futhi. Ngeke ukuze ibheki yakhe ingakanaka. For few minutes. Ngiyabona. Masingaphika nokuhlabelela kude eBackville mina. Cha, xolo ngoba sesiyakubona sicela usondele uthi iqaphu njengomkhongi. Khombisa ukuthi wafike wathi nje kwalunga. Ucaphashe. Lo muntu angavuka ukukhahlela. Uyakhahlela. Diye. Size.
ngibingelela abaphathi bethu besonto, ngibingelele nezikhulu zonke zomphakathi, ngibingelele yonke nehamento engcwele yonyazi lwezulu. Amen. Cha uxulu lokhulumayo egameni labakhulu. Khuluma egameni labakhulu. Ngibele ibandla lasesasisweni abasekhwelelethu abaseThelumuzi. Siyabonga sibonga nyazini ukuthi lo mcimbi namhlanje uzoba impumelelo. Umakoti ke lo simlethile la ekhaya. Ayikho into ebaleke njengokuthi abantu makoti bambeke endaweni yakhe ukuthi njobe esile la kwaMjilo akeze khona ukuzogana isiphamandla lo oyindoda yakhe. Kodwa ugane umndeni wonke wakwaMjilo olele phansi kothula omhlabathi nophila inyameni. Bonke laba bantu kufuneka baphathe ngesandla esisodwa abathande ngoba umakoti wabo bonke namhlanje akasiyela umakoti womkhwenyana wakhe. Uma kwenzeka ke umakoti egeja emsini usuka kuyiqala lethu thina njengabantu ebesikhona nebesingomama eduze kwabo nebesingobaba eduze kwabo obokufuneka simnikeze umthetho simiyala ukuthi njengoba besile nje uzokwakha umusi kwaMjilo akazohlakaza umusi kwaMjilo. Uma ifika abantu bakwaMjilo banenkinga bangena inkingeni zabantu bakwaMjilo kodwa yini uzogana ugane phezulu lezonkinga ngezakhe zonke. Maye bafika bengabathandazi kwaMjilo uzofika thandaze nabo. Maye bafika bethakatha kwaMjilo uzofika thakathe nabo. Ngoba yonke into azoyenza eyokuthi uzogana kwaMjilo uzokwakha umusi akesekhona uzokhitha umusi. Ngebhadi ke namhlanje abakoti banamhlanje bagana besheshe bebuya abaningi. Hayi baba. Abanye babuya bebuyisa zinkinga abagane bagana phezulu kwazo zangalungiswa kwathambozana ngesaka bese uyafumusa. Kuyenzeka ukuthi umakoti avela phanduka isoka athande yonke inhlobo yendoda kanti awuyena othanda indoda kunesalukazi mhlambe kwaMjilo okwakuyisona sasinokhenke sithanda amadoda kakhulu bese sibatha yena. Hayi baba. Bese kuphuma konke kwaMjilo ubulala umsika iphatha kahle emsini kanti uthwele iqala uthwele izono zalabo abantu abangasasekho bese uyafumuswa kwaMjilo. Ayikho into ebaluleke njengokuyalwa umakoti uthi njengoba bezogana namhlanje uzovusa umusi laba abangane benabo obehleli nabo kungabangani bakhe namhlanje uphumile kubona. Namhlanje uzokwakha umusi uzoqala abangani abazomyela ngesiyalo sokuthi mawumakoti emsini uyiphatha kanjani yini oyenzayo yini ongayenzi kodwa mawunesibozo eduze kwakho uzobona ukuthi sikuyala ukuthi ungayimeli lento ungazohlala izingane zakwaMjilo kanti yena lo muntu uzogana akesekho ukuzochitha. Kufuneke akhumuswe kwaMjilo njengoba namhlanje nje bonga ubaba uMjilo ethi uyavuka namhlanje umsi nobebe umsebonga lapha ubebonga ukuthi namhlanje uyavuka umsika kwababa mkhulu wakho ngazi bathi ugwevweni noma wakhona kodwa namhlanje uvukile lo msi uvuka ukuthi kuba khona umakoti egcikene ekhaya. Ngoba mabe ngalokho ngamaganda avule empohlo lokho libe lohambe empongoloza eshumayela ivangeli engawakhila umsikayise konke ukukhola kwakhe ngokuyise useless mayengawakhila umsikayise ngoba nokumlobela ngenkomo zonke mawungasinile naye lawo makoti akuyena umakoti usentohweni ihlale lubambe intoho uzolahla sewufika. Yo. Namhlanje siyamemukela simfake emadodeni. Namhlanje simthwesa izimvu ukuthi ahlale ngokuphelele bengalokhu bemthiqulo babuzwide nanaba ohlahla bembuka ukuthi le ndoda ehleni kodwa manje isewuqaphu usewuhalf wendoda yabo half wendoda half wephara. Yo. Namhlanje kuphelele ungenile wabisha wathi shi emadodeni nomama siyamemukela umama wasesasisweni. Amen. Sibonga kuyithela umusa abasiphathela umakoti wethu. Namhlanje uyoqala abanye abantu abasha azozwana nabo osokuzoba abantu aphila nabo impilo yakhe yonke abaholwa ubaba uMjilo umshumayeli. Ngiyabonga ke ngalawo mazwi uNkulunkulu asikhumbule sonke nasafisa nabo ukuphinda isehlelele inhlanhla siphinde ningakusaba ukuganga labantu bangapha ke iningi labo liyasaba isithembu. Isithembu sithathwa umuntu ngoba esithanda khona sike sikuphoxe nje
kuthi siyaphoqa nje ukuthi thatha isithembu uma sathetha umfolo ngizobulala lo mkakho noma ngibulale wena ngifuna ungithathele umfazi ngale kwalokho bafike bamphendule ebe unondindwa kanti chitha umfowenu wena usugana umfowenu lokho efuna umfazi awumnaki mhlawumbe unqatshelwa uye lo makhumalo namhlanje umakhumalo mangukuthi ufuleka isithembu la ekhaya akusona esamakhumalo esala esikaphamandla Mjilo sifuna umndeni wakhe kuze thina bemphinhlala uma kwaphikisana nendoda kuphelile ngaye ngoba usephikisene noNkulunkulu azomkhonza la ekhaya ngoba undoda iyona uNkulunkulu wakhe amen Amen. ngiyabonga ngalawo mazwi Qhubeka baba. sikhumbule sonke Aqhubeka baba. uNkulunkulu asibusise sonke sibonga umcimbi nje obemhle kangaka sibonga igalelo nje lalo mcimbi ngendlela ohambe kahle ngayo nobe nenkingana yakhe ayi I'm so sorry ngathi konakele unyazi nje salo sumboza ngesaba ngeke usenza lutho usegana uganiwe amen Amen. sebenzile Amen. Hayi. Siyabonga benqumonda sicela ukwamukela umfowethu ophethe osihlalo kwisekhethi eThekwini umfowethu Gcobo azokhuluma egameni lenabasho emveni kwakhe siyacela uzokhulumela ithempeli iThelumusa laphuma khona umakoti umfowethu umhlongo amen asondele ngapha sibonga Izanene sizwe noke siya
ngiyanibingelela ngokwehlukana kwenu nonke etendeni. Amen. Kakhulukazi ngokukhethekileyo ngizobingelela umndeni wala ekhaya kaMjilo. Akukho ke okuningi engizokukhuluma mase kulimo gandaganda abantu bamageja kuyefana nokuthi bayadlala. Amen. Egameni lenabashu babumjilo sizobongisa. Sizothi siyabonga lolu hambo osuluqalile namhlanje. Kunezinto empilweni noma ngabe uhlakaniphe kangakanani noma ngakwazi kangakanani ongeke ukwazi ukuthi uzenze noma ongeke ukwazi ukuthi uyithwale ngamahlombe nangezandla zakho. Lolu hambo ke osuluqalile ikakhulukazi singabantwana benabashu siyakucelela ukuthi uNkulunkulu abe nawe. uNkulunkulu abe ngakuwe lapho kufika khona izikhathi zomzima uNkulunkulu akwembathe. Kuthiwa ke akusona isikhathi osokusiphilile emhlabeni esibalekile kodwa izinto osukuzenzile emhlabeni uma uphila ezibalekile. Noma ungaphila iminyaka ewu60 kodwa kuyenzeka izinto ozenzile zingasho ukuthi una 60 uhlulwe umuntu ona 25 years. Sibona ke izinto ozenzile ngesikhathi esincane. Siyacela ke sengathi uNkulunkulu angakukhulisa bese efeza namaphupho akho emshadweni. Amen. Siyabonga. Siyabonga futhi siyabonga Pholo. Oh, nami mfowethu soselekelela la egameni losihlalo. Nabasha. Ngiyala ukhawa ngiyosangoza ngabafana. Sanibona lentende. Linjani? Ngenxa yesikhathi ngizocela ungahlabeleli. Ngithunyi umsindisi wakandokweni lo eMlazi. Kwa H ngaphansi kwethempeli Thelumusa. Thempeli. Lapho khona umalokazana wala ekhaya. Ngithunyiwe ke la ngibele ithempeli njengoba ngila. Okokuqala njengethempeli sicela ukudlulisa ukubonga umshumayeli uMjilo ukwenza iqiniso. Lokho kwenzile umshumayeli iqiniso. Abaningi ke ngicela ungehlisela kancane DJ. Ngicela ungehlisela kancane. Abaningi ke bafowethu lamaqiniso lawa abawenzi. Siyabonga umshumayeli njengethempeli ke umntwana njengoba sizombeka la ekhaya. Sizombeka ngegama likaqiniso esimlandelayo unyazi lwezulu. Siyacela ke kungabi umakoti owukhiye ekhaya. Uhambe uyethempeleni asale ekhaya cha uzoba ukhiye la mama. Ungakwenzi lokho umshumayeli. Siyamcela njengoba esephelele nawe usuphelele njengethempeli. Sicela ukumbona emgidini kwabanye omama. Evunulile naye. Intombi esiyaziyo ke nomusa engenawo umsindo ezithulelayo nje. Akube nokuthula ukufika kwayo la ekhaya. Ukufika kwayo la ekhaya akube umxazululi weinkinga zasekhaya. Mntongwa njengoba ungenile phakathi kwaleli ekhaya. Imali umkhwenyana wakho akunikeza yona uzubeke iphakethe lo sweet eceleni. Mawufikile ethempelini enkonzweni uphe omama usweet ethempelini nesikhaftini sakhe lengane zakhe. Ithi mawufika nje ethempelini usivule nje isikhaftini sakho badle omama. Siyabonga mshumayeli kwande kusukela namhlanje ke siyithempeli ke sithi uma nilala nebabili nivuke nibathathu maniphinda futhi nilala nebabili niphinde futhi nivuke nibathathu lo nivukile nje akuqede ukuthola abantwana ke emshadweni kuyisibusiso. Kodwa manje ke sekwaba khona lo hulumeni esinaye asenabo mababazali ingane up to 11
thina nje sikhula, thina sikhula besizalwe emakhaya sibe u11 umakoti abe nengane ezu8 manje umshumayeli vele kuthiwa 2 is enough. Lezi ezinye oyivimbayo ezifikayo ngoba phela azizifikeli kunabantu abalapha phezulu abazilethayo ngesathi usivala ngqi kwenzakalayo uhambe khambe ngoba lethi sibuye sihamba ngithi thi hayi khona ingane ezashoya kanti le implant yakho lo wayifakayo eyokuvimba isibusiso sabantwana. Siyacela uNkulunkulu kaShembe uNyasi lwezulu lento lethi inkinga mshumayeli izingafiki kuwe ngoba lento letha inkinga emakhaya emagcekeni ilama implant lana ma prevention lawa ukuthi mayifika ingelosi yabantwana ithi zomshiya umntwana ngqi ile implant ngesathi siyafika ingelosi ingane ifile ibulawa uwe lapha yangaphakathi ngale implant lo ifakile sekwenzakalani usundiyecala ube sathe ushona ngala akulungi uthi ushona ngala akulungi kanti le implant kahulumeni wakho wayifakayo uShembe akasikhumbule ubuyele kulesa sikhathi sokungaprevent indoda ukuthi ibe nezingane. Mina I'm 47 years old manje kodwa ungacala ukuthi nginezingane ezingaki. I'm 47 years old kodwa ngibonakala nezingane ezo9 mina. Please 8 iswa yeah 9 insizwa sakukhwalisa uqhwasha hayi ngeke ngisakwazi ukuyondla sondliwa nje emakhaya ubaba wazala sawu7 kini nanu10 mhlawumbe okwakwanizana nazi na u15 abanye bazalwa bazibabe u21 mshumayeli kodwa uma wakho nobaba wakho babephuma bashonike ezantsi balima ubhontshisi balima impela balima intanga babuye banike lapha kodliwe kulale kudliwe aphuma ubabamba egula yosebenza athumeni imali ekhaya zondliwe ingane 2 manje sekuyinkinga ake sihambeni siyoguqa kunyazi lwezulu kuqedwe lento le ekhona sizale sikhuleke. Amen. Ayibonge inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu sibongele izeluleko. Siyabonga mshumayeli umkhandlu kuyakhomba ukuthi lapha eMlazi ebalekile yakho. Cha siyabonga kakhulu socela umfowethu uMaphisa okhulumela inhlangano isakhimizi. Njoba nibona abafowethu lo mcimbi umuhle kangaka kunabantu abawesekile. Siyacela nabanye abafowethu bakukhuthalele lokhu kungene inhlakeni ezikhuluma ngezinto ezinhle. Izinto ezinhle bafowethu ekukhulunywa ngazo namhlanje yinye nje into efuna sikhulume ngayo ukuthi imizi yobaba nezibongo zasemakithi azingafi sizelwe sikhona. Ngiyacela ukudedela umfowethu uMaphisa ngaphansi kwenhlangano isakhisana imizi. Amen. Emveni kwakhe kuzongena usihlalo wethempeli lase esazisweni umfowethu uDladla azokhuluma ngaphansi kwegama lenabasho bese sibuyisela kubaba uMkhathwa. Amen. Ningahambi. Uyanda ningahambi. Ngibingelele. Ngizocela abafowethu ungabingeleli uyangicenga no MC ukuthi ngabe ngisabingelela kukuningi ke abafowethu lokhulumayo uMaphisa ekhaya ke mina le eshowe njengoba ngila nje eMampondweni angithi ushumayela eMampondweni la umjilo ke lona thina simbize ngempondo lapho esisuke sihamba khona naye bafowethu engizokusho nje egameni lezinsizwa lapho esikhona ukuthi umjilo njengoba mfowethu usuganiwe ngqondene nawe ngqo insizwa zingithume kuwe ngqondene nawe njengoba usuganiwe uyasazi isiqubulo sethu ukuthi yini esishoyo ngokuthanda omkethu yini esishoyo ngokondla yini esishoyo ngokukhula kwamakhaya asidingi ukubona ubuyele eMlazi ulandele umjilo ngoba uthi uyasebenza nali ikhaya lifuna ukuvuswa ziningi izinto okumele zenziwe la ekhaya mshumayeli ke insizwa isekhona la ephakameni ningaboni nje ngoba nakho ngathi sekunje thina
siselolu hlobo lula sivusa lokho okudala ukuthi uma ngabe nje sigana siyagana nje kuyaphambili. Ngomhla ka-24 nje sobe siya kwenye insizwe yogana yophinda. Asiceli. Silolu hlobo lungaceli siyabika ukuthi manje sekunesidingo sokuthi sikhulise umuzi bese siyawukhulisa. Emva kwalokho bese kuyondliwa. Siyezwa nje lokunikhala. Nikhala nithi sekuyisinye isikhathi manje. Isikhathi siyafana. Akekho umuntu ongazogana la. Siyaganwa nje thina one way. Siyaganwa nje siyafana. Akekho egroupini yethu angena umuntu onganalo ikhwe. Asihlali futhi nomuntu ongagani uganwa nje lapha ngenkani. Noma ngabe kuthiwa kunjalo umuntu uyagana kodwa ke kunento ebuye sisho lapha na insizwa ethe ngiyisho ngayishiya ukuthi le group yethu igroup yothando lwempophoma ngazi ukuthi kuthiwa uma kunempophoma kusuke amanzi enzani kuphi kuhamba imfula kodwa uthando lwempophoma ukupropose uthando bafowethu noma ngabe kuthiwa bangaki sizonithatha. Umuntu nomuntu akabhukule angafuni ukondliwa njengalabo abantu bangaphandle abathi mangabe bethanda umuntu becabanga ukuthi sebeshonelwe uyise nonina. Umuntu akasebenze. Angazi ngoba nikhala ngokuthi kuthiwa umuntu ukhaliswa zingane ezimbili. Mina ugogo wazala abantu omama o17. 17 manje uvela ubona njalo mina akangifuni ukuhlulwa yikhehla. 4 mawenzekile ngiyoguga ngiyakhona amakhehla athatha njalo ngeke ngihlule ikhehla ngahlula undwandwe bafowethu cha selilonke Mshumayeli umjilo siyabonga mfowethu namhlanje uNkulunkulu ukwenzela into enhle usunomuzi wakho usuna ehlombe lapho uyokhalela khona ngelinye ilanga makuthiwa abantu abaphakame basho ukuthi uShembe wabenzelani ungomunye mfowethu okhuluma ngalento ngoba uyazi ukuthi sikwenzeleni siphakamisa lo mcimbi ukuthi ugcinwe impumelelo ngoba wona uyasinda uma usaqalwa kanje kodwa abantu basebekhona egcekeni kuyathunywa kuyiwe esitolo kuyadliwa kukhandwa abanye ukuze ibandla likaShembe lingafi amen angiqedile ngiyabonga inkosi ibusise nikuzwile siyabonga kakhulu cha isikhathi sethu sesihambe ngempela ngizocela umfowethu udladla naye athi qaphu bese kusondela insizwe eyodwa kwiqembu lamagumbumane embeni kwaloko sibuyisele kubaba umkhathi umama lo bengithi ngifuna ngihlabelele umakoti bakithi athi wesoka lami sengiyabonga wangenza umuntu ebantwini babetha ungithanda wangenza umuntu ebantwini cha dladla ngikabatheni awungene mfowethu uthi qaphu nje bese senze kube kufishane siyabonga emveni kwalokho Ngiyanibingelela nonke bangcwele siyabonga sihlangene ngahlanga kumshumele sihlanganisile sihlanganise nento enhle ukuphelela ethempelini nasesazisweni siyathemba nomshuzwa ke lehlulaka ayimshu uyashintsha unulaka too much mshu hleze ngofika kwakho nje mama uzokumthoba inyawo umota wode lapha nalapha uzakathi ukuthi mbijana ngicela ukubonga nethempeli nje lasesazisweni ngokubambisana
engikubonile sikwenza ngathi sisekelela umshumayeli lapha nalapha ya ukuthi lo msebenzi ube impumelelo ube muhle njengoba umuhle namhlanje. Ngiyabonga kakhulu nakuyintsha nje yonke ngize impela ngangancoma namaphosazane ngiqala ukubone bamsana kahle kangaka ethenga isipho bahlale bekwebhana laba bantu labanye. Siyabonga nje ukuthi kwazile ukubamsana naye kahle. Ngikhulumisa mina ngiyancoma nje ngiyancoma nenze into enhle kakhulu. Ngiyacela lokho ngikubonile manje niqhubekela nje nibambe kahle kakhulu nabo zawethu nje bonke. Siyabonga kakhulu mshumayeli njengoba ngiyathemba manje usulivulile isango nathi siza ngemumva sizogana manje sizothola amandla nathi silandele. Ngiyabonga kakhulu ncane. Siyabonga Mkabateni, siyabonga. Cha, angicela insizwe yodwa lapha kumagumbomane isondele ngaphambili bafowethu isikhathi sesathi ngqambo. Kodwa adle ngomessage, amen. Ibhaca ke lela likwazi ukuhlabelela, kodwa lizozama. Akubingelela umkhaya. Cha bengizohlabela sengijabulisa wena. Ufuna ukuthi baze kugcineni. Cha siyabonga baba umshumayeli besokwendleleni. Kodwa wahlonipha sezingane siyabonga baba umshumayeli. Asibonge nasemndenini okaMjilo okhulumayo kuhlaso indoda engahluphile emzimkhulu. Angisezuba mde. Kodwa sibonga uNdlelande ongabulali. Siyabonga mfowethu uSiphamandla sikwazi ukubiza ngesibongo babakhona abazali bakho. Ukuba uhlalile eNdlelande wangawenza upotsho wokuganwa. Wagana emini kaBhayi enhlangweni ibuka. Amadoda lelizwe nezintombi nezinsizwa lelizwe singofakazi bawugane ngokusemthethweni, amen. Sibonga nezinsizwa zamagumbamane ezahlala nawe phansi athi njengoba amaNazaretha asesezisweni umno wawe ukhomba kuwe wabe sewulenza iqiniso awukwazi ukuhlala phambi kwabantu ungayena umuntu ofanele uhlala phambi kwakho. Namhlanje uzobe ukhona ngokuphelele, amen. Futhi ingelosi ethempeleni baba umshumayeli uyakwazi lokho. Njengoba uphelele nezinsizwe ezithempeleni lizophelela. Ubona ngathi imshado ishaya kancane nje beyishaya ukuthi ingelosi kayiphelele. Kodwa ngoba namhlanje uhleli phambi kwabo nawe uphelele. Nabasethempeleni bonke bazophelela. Siyawubonga nomzo sesazisweni into enhle enenzile kuinsizwe yakithi uMjilo, amen. Nemfundiso mfowethu yamagumba la magumbamane ke kuyafundiswa. Abaningi abazi. Kodwa isikhathi ekuvulelana ngaso. Onenyembezi ekeduze siyawa naye nje wazi kahle mase etshela ukuthi hayi baba ayihambi kanje hamba kanje. Shembe ufuna into enjini. Le yakho yobuhlathi wothi mawuyenza wazi ba eyakho kodwa ushembe esimkhonzayo nomkhonzayo ufuna into eqondile. Eqembini ke lamagumbamane siyelulekana siyafundisana njengoba nje bese limphoqa angikusho le date wayithi uzama ukuyihleza athi no ayisahleshi le. Uma ku December eqembini lethu asiyenze imicimbi. Kodwa sathi no sifuna ukuvala unyaka wenzile. Siyabonga ngoba impumelelo sibonge nje kubo bonke abantu abala abezile bezobona kwenhle namndeni wakaMjilo okhona la nakomalume wakhe nayo yonke nje imndeni ekhona. Cha siyabonga ukubambisana nokuthobelana yonke into ngiyibone ngoba thina siyayithanda into ezinhle. Sibone nje kukuhle konke. Usengavela ke ungathi lento beyingeyinhle engathi ke ekugcineni beningaphathana kahle, amen. Umhloniphi makoti uyahlonisha ke lento le nisho la emgaqweni ngiyindoda mina tshela bani umakhumalo ozotshela abantu mina ngagana indoda le angitshela umuntu osifazane uzokutshela ngoba uzowa lo mzimba ongatshela lesitawuni samadoda ubudoda awubusho wena kodwa kusho labantu abahamba nawe nalo omlandi lo ozombeka la njengoba ekhuluphele nje qhama wakhumalo sifisa manje abesithudla ngoba usethola indoda makhumalo dadewethu mawuye edolobheni indoda iphathela ichocolate hayi ingane indoda ingane sifika kamva abangabulali imshado abantu emshadweni kumnandi
Mawubuye edolobheni phatha into emnandi uphatha isibindi ubuze abantu abazinto uphatha ispice esihle indodo uyibekela amanzi uyigeza inyawo lo munwe lo uyinwaye ngaphasi kancane uzoze iphahluka ithi mkamungu uyabona ukuthi ungibonile kade awumbonanga kuze nihlale nijabule ndoda mawuyinika ukudla uyamamatheka dadewethu mhlawumbe ngoba umshumayeli bazomana bebonke abantu umshumayeli usekeke hayi kukhona into ukuthi usondele ngoba umshumayeli yithi bambona ke kunomuntu osondele kakhulu wena gijima esitolo uthenga inyama enhle ufike uyithose kahle umnika uthulu uvala umlomo kuyoba kuhle emshadweni wenu isibonelo enganeni zinozala ingane ngamanazareth ngoba zizobe izalwa abantu abafudumele sizo zamagumbamani uNkulunkulu anibusise nani enikwenzile siqhubekeni bafowethu sikwenze konke nabangekho nibadlulisa bakube kuhle engikuthandile ekugcineni sibone abagcotshwa abasemlazi bephelele la bezosisingatha sizingane siyabonga owabethu athi ngasisingatha njalo ngiyabonga Ziyamazumelusi bawaso unyazo luziholayo unyazo luziholayo cha siyabonga kakhulu Hlaso siyabonga cha baba sizocela manje ukuthi ngokuthobekile sidedele ubaba uMkhatshwa emveni kwababa uMkhatshwa sizobe sesidedele ubaba uGwegweni kube uyena thatha indima yakhe njengobaba okhona ekhaya emveni kwababa uMkhatshwa Sothondosi Baba uNdosi umqondisi wohlelo ngicela ukubingelela mfowethu lokuqalile ukusebenza lo msebenzi abantu bayidika nje ngawe ngitheka ngithobe kakhulu khumbuza ngiyalibonga nethuba lokuthi ngimela ngibingelele osingaye ba umjilo nentombi yasemantungweni Mashobana Tunga Tonda onovula ingoma ngeyipondo Mashobana siyabonga uNkulunkulu ithuba kuphelona lokuba uzoba unkosikazi mina ngundwandwe isibongo ngizalwa oSuthu kwaNongoma makuthiwa hebe yusuthu kusuke kushokini ngibizwa kuthiwa nguhlalo eThekwini namaphethelo ubaba umjilo ungijoyina nje ke ngikhona kulomshikashika ukuba umshumayeli nokuba uhlalo ngabe ngeziphutha ngingaqali ngokubonga ngibonge iThempeli laseSazisweni ngilibonge neThempeli laseTelmusa kodwa kukhulu ngibonga laseSazisweni elakhetha lo mshumayeli ukuthi abe umshumayeli ekubeni kwami uhlalo ukhona umoya engiwukhokhayo umncane noma kusinda kubuhlungu kanje kodwa iThempeli laseSazisweni since lokho alithatha umjilo siyakwazi ukusebenza senza imisebenzi wenyazi emihle engicabanga ukuthi nje kulezi insuku ade soshaya uthando lokulungiselela ukuthi sothula imoto kaMaria oyingcwele unina wenkosi yamaNazaretha konke lokho besikwenza ngoba ukhona yena siyabonga kakhulu inkosi babusisi baba umjilo njoba uthatha unkosikazi Ntonga ngitheka ukuhashahasha ngokuthe xaxa kunomjilo umthetho wami bengizama ukuncenga ukuthi njoba uzoshada ke manje ade ungafuni ukukhuluma ngoba uncenga lolu suku lwanamhlanje usulitholile lolu suku lwanamhlanje uzogana umshumayeli umshumayeli ongenayo umngane umshumayeli akabi nayo umngane umshumayeli ngoba once umshumayeli wathatha umngane azukwazi ukuyithathela izinqumo zakhe njengomshumayeli so umshumayeli uma yedwa nje athula athi du kodwa abe bonke laba bantu abakhona babe ngabangani bakhe uma ngithi babe ngabangani bakhe mhla kushonwe kwaNdlwana kukhona umshumayeli mhla kushonwe kwabantu abakhulu umshumayeli ukhona ufanele ba abe khona ngazo zonke izikhathi kujatshulwe noma kukhaya
ake ngixoxe indaba emfishane ethi njoba ngilana nginemshado emibili engiyikhiphe eTempeleni kodwa nginqoma ukuthi angize la. Isizathu esenza ukuthi ngize la ngizokuqinisa ukuthi mana ngoba labantu bekhuluma ngibezwile ukuthi ukuganwa kwakho nokuba nonkosikazi kwakho ukutshala inhlanhla einsizweni ezikhona ezingemumva ngoba noma ngabe uyakhokhela bazokuzwa kangcono makuthiwa thathana amakhosikazi ngoba bayazi ukuthi nawe unkosikazi naye. So ke mina yami inhlanhla ngathi angisayinaki yasesibu kuyenzeka thina sibe nayo imshado angalonyaka ngwesingaki manje kodwa khona unyaka engeke ngashadisa khona 52 abantu amashumi amahlanu nabantu ababili. Bonke laba bantu bayakhelwa umshumayeli ingilozi yomshado ngoba mayisebona ukuthi kuyacikizela umshumayeli qoqa umnikela gijima enkosini ayocela unyazini ukuthi Tempeleni ngiphetheyo andinayo inhlanhla usheba khipha isibusiso phuma imshado. So ke ngithi ke mama nawe babumjilo mama hamba naye umkhwenyana mphelezele umkhwenyana noma ngabe uye emhlanganweni njengoba siya kuJanuary nje ngenhlanhla konjani nina kuJanuary lokho makai uyaye umshumayeli lo uJanuary. Amen. Amen. Akavumelekile ngokomthetho. Okay. Ake singangeni lapho. Kodwa ithi into uma ushada kulesi sikhathi unyaka wonke nje wena awuyi kohlala emhlanganweni uphumuka kakho uthando. Ufanele baphana uthando bona banawo umhlangano kule game baphana nje uthando. Uthi uthando olunjani bona bazophana uthando nje. So ke ngangangomshebo ukwenzela ukuthi lokho uma ngabe mina njengohlalo ngibiza akabe khona ke ngoba nayo une input sasa sizobe sijokolile siphuma mangalela langa uyazazi ke indawo zakhona kuyahanjwa kodwa nje siyakucelela uNkulunkulu kaShem ukuthi akuphe ubunye nomama akwazi ukubekezelela ukuthi kuba umshumayeli akwazi ukubekezelela incingo zabantu beTempeli bekhalela kuwe akabanikeza ukuthi yena ugana umshumayeli abatshela ukuthi umshumayeli kekho noma umshumayeli ukhona kodwa ubudingani abanikeze lokho abadingayo. Sumdala kakhulu ke manje mashubane njengoba usunkosikazi namhlanje wena uzoyala amakhosikazi usumama umshumayeli kusukela namhlanje. Siyabonga kubo bonke kade bekhona angibonge namazwe sekhulumekile noma esebemade kakhulu. Ngicabanga ukuthi ubaba njobe ezophetha ngokubonga asale sesibonga bese yaphetha kuba bese angandosi. Oh ayike Nkosi Mosisi. Cha. Siyabonga mkhatshwa sesicela ukudlulisela kumfowethu uSingaye emveni kwaSingaye sobe sesilawulo kwaba umkhwatsha ukuthi emveni kwakhe senze njani naye athi nje angabe sevuka umoya. Angibingelele abagcotshwa bonke beTheku namaphethelo ubaba usihlalo umkhatsho. Ngibingelele izambeli zonke ezilapha endaweni yaseHlokozi. Ngibingelele ubaba uMhlambulu lwasesenzo nomama basesenzo nobaba basesenzo abafike la eTempeli abafike lapha kaMjilo egameni loNyazi. Amen. Ngibingelele eTempeli insizwa zonke zama group
engikuwona ngihlolwa amazwi okubonga ngo July sathi siphuma ngesumdedele ngafika insizwa sezingilindile edokodweni zathi sizokutshela ukuthi November 30 uyakosina ngathi anginayo imali zathi kodwa lokho sifuna kwenzekile ngathi ngcono ngiya December bathi uyazi umsebenzi asiwenzi ngo December kodwa ngoba uyabaleka uzowenza insizwa zizala indima enkulu ngoba kukhona inkomo ephuma ngqo kuzona ezithengile angibonge kubaba umhlambululo ujili kulezi inkomo ezihlatshwe la ezintathu enye inkomo iphuma kuyena ngomusa wakhe awenzile ngithi uNkulunkulu ambusise amen angibonge temple lasesazisweni awu temple lases yebo lengoma bayiqambe lesonto ledlulile bethi bangaba kaMjilo ngozibenzela utho bengena nombondo ngengisayibala ke eShankuru ngifuna ukubonga amakhumba amane ngomnikela ngenzele wona ngithi uShemba wabusise ngiphinde ngibonge isakhimizi ngomnikela ngenzele wona ngithi inkosi ibusise angiphinde ngibonge izisebenzi zonyazi ngomnikele ngenzele wona ngithi inkosi ibusise angiphinde ngibonge igroup ebizwa ngesakhimizi nangohlalo wayo uMaphisa insizwa zempopho zalesho kwathiwa noma uyimpondo wena sokufanga la egroupini ethiwa impopho ukuthi inikele impopho mayaziwe lezi insizwa ukuthi insizwa zempopho kodwa ngizothi kubona bonke abangilekelelile nomndeni wakaMjilo ukungisupporta nabafowethu abangilekelelile ngama Brightstand abafowethu engifike nabo la kusongo lesithathu bezolungisa becanda inkuni uShembo wena wazi sibusisa azobanikeza sona ngithi uNkulunkulu akhumbula imindeni yakube yadlula emhlabeni yaboshwa ngalomsebenzi engenzele wona uShembo ayikhiphe esigodini sosiza efake emzini okazi ngaphezulu kwelanga nenyanga yena uShembo wazi sibusiso ngithi inkosi babusisa ngiyabacelela isibusiso kuShembo ukuthi bona bonke abahambayo abaya emakhaya abathwale bafike bephephile ngabe ukhona umuntu onengozi abamukelise konke abakufisayo inkosi babusisa baba mkhatshwa ngiyabonga ukuthi uziwazi ezinakithi ehlokuzi angibonge abakhumalo abangilethele isitofuza sami ngakhetha ngo2011 wangibekezelela namhlanje 2026 bekube ukuthi mase plus ngiflopa athi ukhumbula ukuthi iminyaka isikuningi ngikubekezelele ngithi ngiyaxolisa sitofuza sami ngiyabonga nje ungibekezelela kwakhe noma ngithetha ngiyafisa abantu bangibekezele ukuthi nje ngiyathetha abasethempelini bayazi nensizwa bezithi akasovela ukuhlanya kwakho wasehlokozi indlela engidalwe ngayo angibonge nakodadewethu nje bakaMjilo abangilekelelile nabafowethu bakaMjilo abangilekelelile ngengikhohle phela uwabuthelezi wangilethela isitofuza esahlangana kude sangibuza ukuthi usuyile yini entabeni enhlangakazi ngathi angakayi sathi abantu bakini bakulindile uthamba entabeni enhlangakazi ngiqala ukubona wafika ngibuza umbuzo othi ngoba uyiNazaretha usuyile yini entabeni enhlangakazi ngathi angaze ngiyewathi abantu bakini bakulindile ngahamba ngakhona kodwa ngeke ngikhohlwe ukuthi abangani bakhe babe kubiza ngomadla uphuthu ngiyafisa nje bekofaka kuTikTok ukuthi abangani bakhe babothi umadla uphuthu namhlanje ugcinephi ngithi inkosi ibusise ngiyabonga siyabonga kakhulu mfowethu siyabonga kakhulu cha nami ngicela ukubonga abafowethu kuba uMC
Ngiyabonga phela ngeke ngazogcina ngingabonganga nami. Baba, kwekweli. Mpisi, ngizoxuba nje kodwa kuzoyela khona. Hayi kuhamba kahle. Baba, kanti wakho sesiba umkhathi. Awu. Sesikhulume kakhulu. Abantu bami nanamanje ngisalweni bambisene. Yabo ngikhombisa ukuthi umuzi womfowethu, umuzi wobaba nokhokho ayi ninginike ithemba ukuthi ngizowakha. Ngakho ke nize ningangiphoqi nijike nenzokunye. Bambisane njalo ebuhleni nasebudini bambisane. Ya mangabe sekhona nje inkinga nibonke ziyanigabha ziyaneqa. Ngafika undodana ucela izeluleko simbonise cha mawakha akha kanjeni ngoba sikhona ukuthi siqonde ukuthi obhidlizayo nowakhayo owenze njani. Siyabonga kakhulu bantu bami angathi inkosi inganikhosela nihambe le ndlela nize niyofika kule ndawo yokugaranteka mhlambe ethiwe nje hayi sohlalele ekhaya nje uhulumeni akukhangeze uhlele ekhaya yabona ukubeqhubeka impilo leso sibusiso ngisiyasifisa ngoba nathi sasingazi kodwa namhlanje sikhona kulelo zinga kumnandi siyathanda ukuthi ingane zethu angathi nazo uNkulunkulu angazigcina zise sifike kuleyo ndawo. Ngiyabonga abantu abami indlela eniziphathe ngayo iyangijabulisa. Ngicabanga ukuthi nomfowethu ujabulile le khona nomama wekhaya ujabulile le khona. Siyabonga kakhulu. Masihlakazeka la inkosi engathi ngasikhosela indlela ngendlela isigcine sesofika emakhaya ngokwehlukahlukana kwawo isigcine nakhona emakhaya size sibuye siphinde sibonane siphila. Ya noma sobe sesiqhubeka nolunye uhlelo kodwa sibonane siphila. Siyabonga kakhulu. Angazi ngempela ukuthi ngabonga ngithini ngijabule ngisela umsila. Kube nomsila ngaba kusekho zibi ngala ngemva kwami ngoba ngabushanele woqeda komile kuthengwe. Ngiyabonga. Siyabonga. Baba Mkhatho, cabanga ukuthi konke sesikubuyisela kwena. Siyabonga kakhulu umndeni imphakathi izihlobo nabo bonke abantu ngokusibekezelela nala sibe namaphutha khona siyacela nisithethelele siyaqala nokuba ezintweni ezikanje mkhaya wami usalithola ngithu kodwa ke ngikhulumela kungasabi mawuphethe mina phethe ukugcina mkhaya mkhaya siyabonga asibheke uNkulunkulu ke dlala nathi Nkosi
siphakamise amakhanda asibheke enkosini. uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha eNyazwa lwasezulwini. Siyakubonga Nkosi yamakhosi umkhulu awungangantaba namanga nokujula kolwandle. Siyabonga Nkosi, sicela baba isibusise sivela kuwe. Usibusisele baba lomshado, uwenze baba ube nokuthula nothando. Busise nabo bonke Nkosi abebezile bezozimazisa lomshado. Hamba nathi ke Nkosi la sophuma sambe khona ngenqola zomlilo nasebehambile Nkosi lapho bakhona bekhona. Busisa ke Nkosi ngesandla sakhe sisasezulwini ufika singafika khona ngomsana ngothando phansi wephakade. Amen. Amen. Nkosi sibusise. Amen. Nkosi babusise. Amen. Ba cha siyabonga sesingakhululeka ngoba sesidlile sambeni. Ona kusezimbuzi mhlawumbe izothulo ake sinika abafowethu laba abasiphathele inkuleko ebesichazele mhlawumbe ya MC. Hamba nawe. Udlala DJ ukuthi udlala uthini amangazi. Wathi wena umka